Productions. Kodwa nje manje ke sibuye lapha na kwinsizwa yakaMseleko osichazela kabanzi ngeqembu lele amaGqokama. Hayi mbukeli nawe nkosazana. Bengisachaza ukuthi ngemuva nje kokukhothama kwebhova cishe ngo-2010 sarekhoda amaGqokama ihloko sakhona sasithi uhlala eQueen. Sasisebenza ke cishe kwakuJezi elikhulu ubhuti uSkhevani uKhangelani uJaiva umthetho wakhe wakwalanga. Sasisebenza nje sonke sikhanda ingoma senza yonke into. Sithombeni kwakushutha uJezi elikhulu noKhangelani. Bengisachaza ke lapho ukuthi ngendlela engangilindele ngakhona kwakumele engabe vele savele senza Abafana BakaMgqumeni. Ngokubonisana ke nabafowethu masisebenza kwagcina kuphase kutheni hayi asenze namaGqokama. Kodwa mhlawumbe kwakubuka nokuthi iqembu elivele laziwa elizosheshela mhlawumbe abantu belimukele noma besinake uma silenza. Kodwa lalibhaliwe ke nayo ukuthi amaGqokama Abafana BakaMgqumeni. Ngoba yayivele ikhona lesibonakaliso sokuthi uNtshatha wayishilo ukuthi kufanele kuzwe igama lale ndoda lingapheli. Madoda nje bathi nisebenza nayo lenza Abafana BakaMgqumeni. AmaGqokama akayilidwa uKhangelani sasenza ama-backing ke mina noJaiva. Saphinda futhi kwaqhubeka senza album yesibili Overload. Kwase kushintsha ke lapho. DSD waseshutha ke noJaiva uMaGqokama. Cishe 2011. Ngisho ukuthi mhlambe kwabe sekuqala lapho ke kutheni singabe sakwazi ukusebenzisana sonke ndawonye ngoba nakhona ukwenzeka kwezinto okunye sasigcina singakwazi thina nobhuti njengakho ukushintsha kwesithombe ukuthi sekuzoshutha uJaiva noDSD sasingazi lutho. Saba nebhadi ke sisi nawe embukeli ukuthi enkampanini engane zoma kwakukhona ubaba wakwaNgcobo wayebuyenza izinto ngendlela engekho right ngokuhlanganyela noDSD. Kube ngazi ukuthi mhlambe sinokuvaleleka ngemumva ezintweni eziningi thina uyabo ngoba kwahamba ke kwaba nombango ke manje ufuna ngikubeke nje bayakwazi futhi nabalandeli bomculo kwaba nombango ukuthi umhlongo uthi kaMaGqokama wakhe ngoba wayesebenza noMgqumeni eshutha naye. Kwazi kwahlangana ama-families impela umndeni wakwamseleni wakubo kaMhlongo cishe ama-meeting amaningi ngabe ekhampanini engane zoma kodwa umuntu owayengathi wayesiqhatha kakhulukazi uNgcobo uThulani ngombiza nje ngegama ukuthi umdala kodwa into ayizenza zayingalungile ngoba wayehambisana noMhlongo bezinto engekho right. Kwagcina kubehlula ke lokho ke abakwaMhlongo ukuthi iqembu likaMhlongo ngoba kwabe sekuvela nokuthi hayibo ungani phela uMgqumeni waqala amaGqokama eshuthe nendidana. Kuba ngathi wena lakho iqembu shuthi nogconzo phela kwakufuna lifune kube lakhe. Awukwazi ukuthi uma kade usebenza udrive itekisi noma kuthiwa uhamba nalo iOnani olithenga lelo tekisi. Kodwa uma sedlulile itekisi kusala lapho kubo we-on yabo. Kwabe sekuvela ke inkulumo eziningi ezokuthi mhlambe ingathi thina esigweve namaqembu kaMgqumeni njoba sazisana namagama oJezi elikhulu oBhekifa ontokamzala wakhe kwakuzinhlamba zonke lezo ezayiqhamuka zibhekiswe kuthina engazi ukuthi thina okwakungimangaza ke ngoba ukube mhlambe sasifuna ukuyisebenzela thina kusukela kuqala nje sasothatha nje amaqembu siwasebenze ngoba sasingeke simnikeze umhlongo ezeqale ewacula. Ngisho lokhona ukuthi sidibane nezinkinga eziningi ngoba kuze siqala Abafana BakaMgqumeni sizingixoxela nawe embukeli senza idemo sahamba sifuna amakhampani hayi ukuthi saqhubeka ekhampanini eyayisebenza uMgqumeni njengabantu kade besebenza noMgqumeni futhi bakubo cha saba nezinkinga nje eziningi nakulowo makhampani masifika sasifika eNgcobo seshilo ukuthi bazofika abasemaselekweni mabefika ningabathathi ngenhlahla le kwaqhamuka ke uba Masondo athi masikhuluma naye wathi bashilo ukuthi nganithatha kodwa ngizonithatha ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani. Sarekhoda ke
i-album kwezehlathi NTP ikhampani kaBamasondo. Namanje ngifuna ukusho ukuthi ukuba uMasondo wayengekho mhlambe ngabe igama likaMgqumeni mhlambe ngabe lahamba laphela ngoba kwakukhombisa ukuthi siyavimbeleka ukuthi sikwazi ukuphusha le legacy ngendlela efanele. Ungathatha khona nawe futhi uthayisele. Hayi khona nje zibe ningi kakhulu inkinga esibhekane nazo lapha. Nokuhlukumezeka ngoba vele thina besidume njengabantu abahlaza, abantu abangenanhlonipho, abantu abanomona, izinto besikade esibizwa ngazo yabo. Ngoba kwazi kwahlula ngisho siqala ukwenza i-album le Abafana BakaMgqumeni. Sadonsa iy'ngane kabafo zombili sizama ukuthi sizoyishuthisa la kiyo le kwi-CD cover Abafana BakaMgqumeni. Wasuka futhi yena uNgcobo loyo wezwa uzothatha ingane lakabafo lo lusana benayo noKhangelani bamthatha bawumshuthisa lapha bamthatha bawumshuthisa bamthatha wazogida kwi-CD le yakhe le uKhangelani yabo. Ngoba nje yona le yansizwa angisho ukuthi mhlambe ngikhuluma kabi yini kodwa nje ke kwesinye isikhathi kuyafanele ukuthi abantu iqiniso belazi ngoba linjalo. Ayisiphathanga kahle le yansizwa le yabamhlongo nje ziningi izinto ebekade ezenza engekho right kodwa ke naye amandla ewathola kwikhampani ngoba umuntu okuyena wayemdidile yonke lento le kwakuNgcobo. Kodwa ke naye ke phela ke uKhangelani njengendoda sasisebenza naye kwakufuna ukuthi ekwazi ukuthi naye ke ayivike izinto enjengalezo uyabona. Ukuvikela isithunzi sakhe ke naye njengomuntu ekade esebenza noMgqumeni kodwa nje ke wakwazi ukuthi ke naye ke ekubone ku right. Kwazofika isikhathi sokuthi ngoba ngisho siyosebenza esisuke sibuye nakho masiyosebenza besiya 50-50 uma ngabe kuziwa la kwezenkokhelo kanjalo yabo. Wathi sokwafika ngelinye kwathi ikhampani engane zomi intshela ukuthi hayi mina ngifuna ukuthi ngibe ngaphezulu kwenu ngoba nakho ngilid. Yasidida yonke le nkulumo le yabona. Ngoba nje ngakubeka impela kucaca ukuthi lo muntu wakwaNgcobo lona waba nesandla kakhulu ekuthini sigcine sihlukana njengoba sasisebenza nje sisonke noKhangelani yabo. Kuhlukumezeka nje into nje impela esabhekana nayo kakhulu. Ingane kabafo njengoba nje ibhizi nje intante intabeni iyale nale uKhangelani namanje ngiyasho ukuthi unesandla kuyo yonke lonto leyo yabo. Wayimosha ingane wayiqeda ngoba ingane kumanje nje umuntu uyabuka ayinawo umthetho oqondile ngoba ayikhuleli phansi kwesandla somthetho wasekhaya yabona. Uma uyabuka indlela ekhuliseka ngayo ngapha ithola omunye umthetho ongekho right, ngapha ithola omunye umthetho ongekho right, ngapha kuyagxila kuthiwa umndeni wakho awukho right. Zonke izinto lezi engalungile nje ayibekabekwa ngathi kodwa ke nje ke angisho ukuthi mhlawumbe ukuthi ngoba mhlawumbe sinengxenye nengane ukuthi nje ngoba izinto ezenzakalayo ngeke ufuna abantu bezazi ukuthi mawusuka umuntu uphila ziba ningi inkinga obhekana nazo uma usuke umuntu ngoba ngempela ngendlela izinto ezenzeka ngayo siyahlukumezeka thina ngoba lengane ingane yethu le igazi lethu phela straight yabo. Kodwa kunabantu ababhizi abayifaka umoya ongekho right ngathi abayitshela ukuthi oba wakho banje yabo. Manje nje bafowethu ngibhlungu angikho right ngendlela engibona izinto zenzeka ngayo ngoba egcineni uma uthi uyabuka lengane njengabazali bayo vele izosidinga yabo ngoba nathi siyayidinga. Siyafisa ukuthi isondele kuthina njengomndeni wayo sizokwazi ukuhlala nayo phansi ingane siyidodise sifundise ngempilo ukuthi uma ngabe uwumuntu uyiphatha kanje hayi ngoba ihamba intanta kizo zonke indawo lezi.